umbangela umthetho elethezi. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga nami ngangumntwana omncane, kodwa kwakukhona njengoba ngingane nje angizange ngimbone Bombela, kodwa zazikhona insizwa ezahamba nayo umfundisi Nene okuyizona ezasikhuluma ngaye zisifunze emadlebeni ethu sizwe ukuthi uBombela ufike wenzani. Ngelinye ilanga uthi wafika izweni lakithi, abantu sebekhona bangamanazaretha sebebaningi bephenduka bayikhetha inkosi ngoba wayeseke wafika wayenza imisebenzi yakhe emkhulu ngeke ngifike kuyo yonke. Uthi kodwa uma esefika ufika uthi bantu bami, namhlanje ngizoninika uphawu lasezulwini. Ukuphi lapho nganibhabhathisa khona? Base bakhomba kude kanti kulapha edlule khona. Hawu bantu bami kude kakhulu. Asithathe namapiki namafosholo nako konke okumba sishoneni la ngenza sikhombe eduze nje. Nempela ke kwabanjalo bakuthatha izikhathi zonke zokumba basebehla beshone kuleli hlathi alikhomba liseduze. Uthi ke abantu abami ngizombala yilapho ngizonibhabhathisa khona. Nizomba nimbe bese kuvela ilitshe. Nilikhiphe nilibeke ngaphandle. Niphinde nimbe kuvela ilitshe nilikhiphe nilibeke ngaphandle. Wawabala zaba isithupha. Uthi ke kuyothi makuvele lesikhombisa bese niliyeka abantu abami ngobisona ilona esasekela ngalo umhlaba sinobaba. Nempela ke kwabanjalo balimba bamba bafuna indawo lapho bezobhabhatiswa khona. Balikhipha ilitshe balibeka ngaphandle azaphuma wonke ayisithupha akhona namhlanje inkosi ayibusisa. Kanti bamba nje kukhona insizwa yakwaShibaza, kodwa siyambona uShembe yayikhetha inkosi yasePhakameni ibona imisebenzi yakhe. Kodwa namhlanje ithi lensizwa ngenhliziyo yayo ayitsheli umuntu, hawu namhlanje incebe yenkosi ayizodlala ngathi. Mina ngikhulele la ngengumfana akaze kuqhume ngisho isiphepho imvula zina. Khuluma nenhliziyo kodwa iyasebenza nayo. Uthi ke mase kwenzekile konke lokhu esephumile lamatshe bafika kwelesikhombisa aphuma amanzi ayibonga inkosi. Amen. Siyayibiza mntanami ozala seyasondela. Bophikisa abantu. Yasigwajaza bonke abantu kade bekhona bazange bamuzwe ngoba bazange akhulume namuntu inhliziyo. Uthi ke mntanami ngiyakujezisa uzosuka la uhambe uye gospel. Uzofika kumakhosazana uthi awakunika umcepho wami bese ubuya nawo. Ehlawulisa lensizwa kaShibaza. Ngempela ke yasuka ngaleso sikhathi. Yahamba kukude kakhulu ke gospel. Uma usuka lapha kwelakithi enhlangweni. Mhlambe ungasuka uyofika entabeni. Mangalinganisa kahle. Yahamba ke lensizwa ngeenyawo. Yazi yabuya afika athatha umcepho yabuya nawo yathi mayifika yafika la kukubo la kaShibaza abake baya enhlangweni nomkhulu ngesikhathi eyakhona kule minyaka edlulile babone kunesihlahla lapho kufike kume khona imoto bese kwehlikelwa esizibeni. Yabuya ke gospel yeza lapho mayifika la uthulekile ekhaya nje kuzo zonke izindlu bese ihambe yongongoza endlini kaBombela ayivulela ingene. Hawu ngeke inkosi nilele mini. Uthi kuBombela hawu kusemini mntanami. Hawu kusemini. Uthi awuphuma ubheke emnyango. Yathi yafika emnyango afika kumnyama ngabona ngisho umuntu uma umise kanje. Usayishumayeza ukuthi ayimthembe uShembe ukuthi wazi konke
wayekhona njengoba eshilo wathi sasekela ngalo umhlaba sinobaba kwazi ngaphasi kwamanzi